Abanye abakutholanga ebebekufuna ngenxa yokuthi baqoshamisa amagama mhla becela kumhlaba nakuMvelinqangi. Empeleni wumnqantula abangakhiswanga wona. Nenganga ke yabe isishobodele ngesikhathi. Kanti abanye ke bashaye kancane ngonyawo lonwabu ngethemba lokuthi nomkhancala ngolimi lwagcina waqedile. Balibala ukuthi asikaze salinda muntu yize kunjalo bekumele begawule bebheke bengasitholi sebephanga umdakanganana. Nami-ke impilo manje ingididile angisazi ukuthi ifunani. Esabuza kuba indlela bayilandulile bathi akusaphephile sekwena lapho eyikhona. Izinyoka ziyosiqhuba ngaphambili ngenhloso yokusiqhufuza ithende. Ngithuke ngoba mangibuka ukuthi isikhathi sesihambe kangangokuthi izinyoka zesimanje sezaba nyawombili. Hawu, vuka ungibukise amathamba iziweke seziyakhuluma nokukhuluma. Yazi kwakumele ngisole mhla ngibona umhlobo wami enolimi olumbaxambili engathi uma ngimbuza ngalo wathi ufuze ugogo lamana nomkhulu wakhe wasekhaya konina lo owavumisa umdluli ingane kaSikhosana ingakho nje adlule. Indungamu zisuka kude. Yazi wayiqinisile omakhonda uma ethi luyifuzile imbuzi imbiza. Engani nathi sesike sashayana ngamakhanda saye sayojikisa nesikhala esikantombela umsusu wodwa kunguye umhlobo wami lo. Esithe masisi siyambuza wathi akazenzanga naye ushingelwe ubuhlanga. Ningasigxekile ngokuhambela kude kuhle kwelanga lasebusika. Sabambele entulo ngoba shuwa abahlobo benu ngani enibathembileyo. Sakhona ukuzimuka amakhwapha ngoba nathi sinotwayi lethu. Singamagagu nje ezethu ziyanetha. Singamagagu nje ezethu ziyanetha. Sikhohlwa ukuthi amabala awuphawu lwempilo ebheke empumelelweni. Sikulibale konke lokho. Kakade thina zange sawaphika amaphutha ethu kanye nezono zethu, kepha azange sanicela ukuthi nisiphendule izigcawu zenu zikhona ezinkantolo nozomgcagco. Nakithi-ke kusengokunye lapho selizilahla kunina khona. Lapho sezilahla kunina khona sidinda esikanani, umopho usubonakele ngakithi. Ithemba nengcanga-ke isishobodele isikhathi. Inhlansi yethemba esenginayo manje ukuthi ngokuhlwa inyanga necelankobe bayongikhanyisela ngoba nisibona nje inkinga yethu ukuthi njalo uma sibekwa amaphutha kukhona esifuna ukumbeka ibala sisheshe nokubona amaphutha abanye.